Manje ma kunekhamera lapha nawe uyavela. Make sure ukuthi awuveli ikhamera. Manje mbuso manje uyahlanya phela. Hamba nje uqonde kahle. Hamba nje akekho. Akukhona ophenduka khona manje. Akanothi kiwa. Hey. Do longcela ngehle airport. Ngizokhuluma noqashazisa ithi. Simkhombiseke inkomo le engimgcinele yona. Ivule. Azo. Nayinkosi baba. Nayi imoto futhi. Nayi imoto uthengele yona. Eyakho ethi wena cishe lofuna ekhalayo. Nayi imoto uthengele yona eyakho ethi wena awuzukhokha luthola le moto ithengwe cash eyakho usuganiwe nje. Umfazi mangabe efuna ukuyogrosa eNkandla engabe kuphi uthatha imoto uyahamba uyogrosa. Timane! Yazi Timane. Kawo. Isusa thawina sisi. Kawo. Awuzongena lena phakathi. Hey. Balekile lokho ngakithi yazi nawe into zangakithi. Zimbi so balekile ukuthi wena nemoto ekanje. Kena phakathi. Dlala ingoma baba, dlala ingoma. Yena mlayi. Asisimfane mlayi. Ana uyonsuz da babet. Namhlanje sila eGoli, ngithathe nangumfowethu uThibela ngathi ashaye round la eGoli. Lensizwa ke yakithi, lensizwa sengisebenze nayo iminyaka. Kukhona ivunguvungu, kukhona imfamona ebeyifika izama ukuxova zixabanise, ezinye zifone ayifake loudspeaker silalele abantu bexova ngayo yonke indlela ebezama ukuxova ngayo, kodwa akazi zilalele ngisho yedwa, iyaqhubeka hlonipha, yazi ukuthi ngumne wabo, ngoba mangaba nazi namhlanje mina nazi ukuthi ngimdala, intanga kasilindile ongamayo. So waqhubeka wahlonipha, wazi ukuthi ikhaya siyinto eyodwa. Namhlanje ke ngithe kuyena ngifisa ukubonga ukuphila kwami naye nganathi high rate ngimthengele yona, akayikweleti, akazokhipha ngisho isente, isente azokhipha kule moto yena uzofaka nje kuphela udiesel aye lapha afuna ukuya khona, ayikweleti lutho. Nansi ngithe ngimnikeze yona njengenduka watshela. Mfowethu, nansi nje usuganiwe nje le mbala. Nansi imoto sizokwazi ukuhamba uyothenga ngisho igrosa eNkandla. Uthenga kube imoto ephakeme ephelele nje, i-full class engezokumhlupha ngalutho, noma ngoba indawo ziyabheda indawo ezakhele. So ke nansi imoto bafowethu, lokhu bengingakwenza ngingakumemezeli, kodwa ngenxa yokuthi siphila la khona esiphila khona, siselambini labantu noma siphambi kwabantu, bekubalulekile ukuthi ngikwenze, ngibatshele abantu into ehle ngiyenza, mhlawumbe noma umuntu engamkhuthaza, nabanye futhi abanomoya ongalungile bangakhuthazeka ukuthi lento lena siyenza ngokubaluleka kokukwazi ukuphila ukuya phambili. Mfowethu, namhlanje ungalalela abantu ababenyomfa ekusebenzeni kwethu, ngithe angithengele nansi imoto, nami-ke ngizele ney'ngane, sengiyona-ke iy'ngane zami, nami sengushiya nanasi isifo, kuneza nayo into yokuphila, sengiyona-ke iy'ngane zami. Wena ufa. Thatha lento. Hhayi, mhlawumbe ngadlulisa amazwi. Eyi, mina angazi ukuthi ngithini. Njengento ebengayilindele, mina ngazi ukuthi sisuka nje eThekwini sizela eGoli nje siyoyishuthela. Eyi, sengidibana kanzima-ke, ngiphelelwa ngisho amandla ukuthi angihlale phansi. Angizani noma ngijabule noma nginjani, angizazi ngendlela okuyiyona, into ebengayilindele. Eyi mfowethu, ngiyabonga okwenzeke khona. Uma ngithi ngiyabonga, ngibona ngathi ngisho okuncane, akhona amagama mhlawumbe amakhulu bengingawasho, kodwa iwona khona ukuthi ngithi ngiyabonga mfethu, ngiyabonga. Sesisebenze kakhulu singangeneki ngoba chaza nje. Eyi angazi ngithini nje, ngiyabonga, ngakwazi ukukhuluma bafethu, ngiyabonga mfethu, ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Nansi imoto yakho, nikezeni ukhiye bafo, uyithenge Seleka. Okay, le moto uyithengwe la eFereenaging. Selekane. Selekane. EFereenaging. Bafo, siyabonga. Bonga mina. Siyabonga kakhulu ukuthi le deal iphuthumise, ngiyazi bekuyi short notice, washo ukuthi ngoba vele besingezuhluphana ngalutho, yasheshe yahlangana. Thathe only one day ngoba vele bengingadinga amaphepha amaningi, bengidinga nje logbook. Mfowethu, sizoxhumana-ke ngendlela zakhona-ke, qhubeka kuya phambili. Siyabonga. Abantu bebengeza la bezothenga imoto eSelikane, kwi-shoni address ba. Sidayise. Okay, address yakhona ise number 8 eFreenaging, Leslie Street. Number 8 Leslie Street eseFreenaging. Wozana abantu abamnyama, niyazibona ukuthi izimeto sesiphele sinjani. Ngiyabona ukuthi inkunzi iphuma lapha eKZN azoyilanda lapha eFreenaging. Umuntu omnyama umthengisela omunye umuntu omnyama. Sisapotane sibanyama sonke. Nazo. Ngithande ukuthi le ndawo edayisa imoto i-owner. Ayimi, uyimnikazi. At the age of 34. Uma-Stats. I'm even older than him. U-owner yonke le property, udayisa yonke uhlobo ley'moto, azinhle iy'moto zala ziyehlula. Mfowethu, siyabonga. Hayi, bonga mina baba. Thank you. Thank you, thank you. Hayi, siyabonga. Bonga mina baba. Hey. Took the whole video, right? Oh.